Siyabulela kubona bonke abantu abangibukele njengamanje. Umdumazi lo mfana kaMhlongo, ibhove elincane igaza lendalo obuya lapha eMtubatuba kwaShikishele eBhekamandla. Bafowethu kune-email ephumile eyasokhozini ithi ingoma@ukhozifm.co.za. Siyacela bafowethu ukuthi ninominate ingoma kaMdumazi ethi ngizolala ngiduma ukuze ingene ohlwini lwengoma ezingakwazi ukuvotelwa engahlukanisa unyaka. Ingoma@ukhozifm.co.za. ubhala lapha nokubhala khona i-compose email ubhala ukuthi umdumazi ngizolala ngiduma. Kwi-subject ungabhala ngisho ukuthi song of the year noma ubhala ukuthi top 10 ozobuqedile. Kusasa siyawurelease music video wengoma ethi ngizolala ngiduma ngo-6 o'clock ntambama. Ngicela ukuthi abantu beyishare ingoma, music video bewushare endaweni ezifanele, belike, becomment, benze yonke into. Siyabonga kakhulu. Ingoma@ukhozifm.co.za. u-emaila kanye usuka refer kwabanye. Ngiyabonga kakhulu.